ngenza ukuthi ake nginibiyele namukele kuzo zonke indawo la kuzofika khona le video. Noma uqala ngale channel awuzenza sikhacinezele usubscribe sekusuka umsinde enkundleni zokuxhumana after Mfezi emnyama eposte isithombe la khona isithombe somshado ke nontombi eziningi wengane zawethu ukuzibonela ke kulesi sithombe. Abantu abaningi bayakhuluma ke lesi sithombe Mfezi ithi ke abantu abaphume ke ezindabeni zayo wengane zawethu. Nange umgijimi SA uthi hayi ke sengithi ke kubone konke babaza ke indaba ke yalesi sithombe. Kusanele James uthi ziyakhala ke manje waqopheka ke umlando uvuyelwa ke kaSinayindlovu futhi ke yaze yayinhle ke into yezingane. Nange umpilo umthetho uthi hayi bantu vele mina kade ke wathi ke angiphume ke ezintweni ke zakho. Nangunkunzi nje uthi ngicela ukukunika 3 days inkunzi ungicacisela kabanzi ngalento engiyibona lapho ngenjalo ke ngokhipha wonke umculo wakho ke kuyami ifoni. Kanza ukuthi ngiyafisa ukuthi ngizuvula wakho ukuthi wena ucabangani ke nginkulumo yeMfezi yokuthi abantu abaphume ke ezindabeni zakhe. Sihlangana lapha ku comment section.